Ngicela iy'ndaba zayizolo. Iza nazo. Nangu-ke na ubani angazi iphara itsotsi lafika yona ntombazane. Yo, ngingasathukanga ngishiya isigubhu sami cho. Ngaya kubhuti ezolo ngambuza ukuthi yo i-trauma yayizolo yazi chomi. Lifikile le phakama lithe maniceda nje ukujika nihamba nijikeleza ngekona. Lafika langi-threaten-isha lathi yeyi lizongishaya ngempama, langijampisa. It was a bad day yazi izolo. Athi uzongijampisa, athi ngijampe kayi-20. Angijampisa more than 20, cabanga i-slay queen esifana nami sisojampa. Hhayi, ngiyazi akusiwo i-slay queen mara yo i-slay queen esifana nami sisojampa. Hhayi ngeke. Iyo, bengithi ngizoza manje ekini ngithi ngithembisile ngathi ngizoza. Angifikanga nokufika ngikhalile uma ngifika kubhuti. Ewukuthi into eyenzakala izolo. Yo, girl. Hello, guys. Hello. Siyaphila wena. Ngiphelele semlomeni. Wambasha kanje chomi buyenzani bowasha ne? Uyabona ukuthi uyangicala ke manje. Bengiwasha i-uniform yami. Okay. Manje sikutshela Thina ezibabayo namhlanje. Hayibo ezibabayo sicele nomgosi. Sesinegama le group the haters. The haters. So manje abubani? Yiwuwe unobuhle yimi I'm the leader. Wanobuhle. Nobuhle. Ayazi nobuhle. Lo wama-singles lo yabe simphoqa laphaya. Cabanga sesixolelana. Sesixolelana. Umshayelani wena? Sesixolelana ngitshele. Yo umuntu afika akhalaza kimi athi uyaxolisa ini. Angasahlekisi angasahlekisi. Yo, manje wena wamxolela. Unobuhle noLithabo ukhona sonke la sikhona ne nomzala kaNobuhle. Eh wena kushuthi uyisabile. Uqala izolo. Yokuthi indoda mina manje ishaya ngempama ingama ngiyabona ukuthi ngithu. Eh hayi baba, ubonile ihlo lale yakhe. Eh hayi, akusumuntu phela lo yakhe. Manje vele leyo ntombazane ebesiyisiza laphaya lezweni. Ethi eyakuphi? Eh ngoba mina ngiyaqala ukubona ngoba Nami nje ngingamangama ngicala ukuyibona ngadala. hayi mara bezigcine ibalekile izilwane ibheke lapha ingane yabantu. Ngone nje uyibamba nje. Yibo labafana nebangisiza izolo. Hayi bekusesameni sekubuyiswe babuza. Babundi! Babundi! Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga for into eningenzele yona. Siyabonga. Banisithatha isigubhu sami ngibonile banishayisa ama-push up. Oh uwe lo besimsiza laphaya. Bangecisa njengexoxo laphaya. Eh at least kusafe yini ubekwenzani lo yamfana? Angazi mina ufikile athi ngiphe imali. Baqeda uma ngifika athi ngiphume ngoba anginamali. Ngamtshela kahle ukuthi anginamali ngizoyithola imali. Angidumisa. Sekangijampisa. Ngiyabonga kakhulu. Mara at least Ngiyabonga baku-safe wena. Yo, As long as bengithuke kakhulu. Anisitholanga isigubhu sami esipink kanje. Sisithola. Sisibonanga nje nanokusibona. Yo, ngivele ngabaleka. Angazi bengifuna bengicinga laphaya nobhuti angibonanga. Eh sisi bekunzima lapha shama push up kwadabuka izinqa laphaya Hawu, ngiyaxolisa kakhulu. Yona Hayi. isingabalekanga. Eish. Asindile, hayi siyabonga ukuthi yabo. Okay, lapho qala kodabuka ezolo bhuti. Dala lidabukile. Oh, okay. Ngiyabonga nibe safe emgadeni lo nyawo yazi uzosimoshela umhlaba. Manje sebesejele lo. Yeah. Hayi ngiyamizwa. Okay, ngiyabonga kakhulu Ithi thina uNkulunkulu siqhubeke anibusise. nendlela, anginankinga. Indlela yenu ibe mnandi. Ayikho inkinga. Hambe kahle. Ya, nihambe. Bye bye, nihlezi nikanjalo. Niba ama gentlemen. Siyabonga. Yengani manje kule ngizoba phela bakuyodengani. Wena ngokutshele bangijampisa njengexoxo. Hayi bo. Bathi jump. Bangijampisa maybe 40 leya. Mara uyithe 20. Hayi bo. Yo, bengimangale ngithi hey labo nyapha balomhlaba. Hayi bayamosha impilo yami. One. Ngisho labo bhuti yo ngiyababonga ngawo wonke umusa nokuthi abalwananga nje ngoba ayi uyalibona nelihlo lakhe lithe yo chomi asambeni ngibona nezinto yeyi. Ngiyaphila. Hayi nami ngiyaphila. Ukubuza akwabona amajita la. Hayi angikawaboni. Nami ngisacingana nawo. Angikawaboni. Asibhekisa. Kunjani esikoleni? Hayi ku-right wena. Ah, eish. Umama nobaba basamfundile isikole. Nabuye emakhaya. And mina nguSihlwa kahle wena. Hayi mina ngu-Amahle wakaMsibi. Ngihamba singathuka. Hayi angazi. Iyaphumela ngale le ndlela. Hayi angazi. Maybe sizabona. Yabona uma ngingathola isikole ba ngajabula. Hayi mina sengisitholile vele. Uka grade bani? Hayi mina ngu-grade 6. Wena? Eh, Yo, yini ngathi uthini? hayi mina kuphatha amahloni ukukhuluma nabantu angingabazi. Nami ngiyaqala ukubona. Ama kungathi sojwayelana. Yeah. Mara I hope siyobathola shem. Maybe bangale kulesa strata lesiya. Naba laphaya. Ayibo laba. Ya, yabona ujolile batholile manje. Namajita ngiyathola mina. Hayi, siyozakubona ke. Sharp. Hello my guys. Hi Tommy. Siyaphila. Ubani nohamba naye? Oh, hayi bo, brother in-law sesidlula kanje. Eish, eish, so. Ah wena awungihloniphi le. Hayi hello phela. Sofuza umfeni wena. Eh? Senakhula khulu. Hayi. Angibengishayela i-round naye. Nihlangane kuphi? Asihlangane ngale kulesa strata lesiya. Okay, bo zakithi noma. Yeah, kunini ngifuna guys. Bengihleli la all along. Ah, singale yani. Ucathi sabula seza. Thuma ungibuyisa amanzi. Ilanga liyashisa no. Guys. Hayi guys ngathi ngikhohle something. Ukhohle Hayi guys, ngikhohlwe phi? Ngikhohle lapha endlini. Gijima. I wonder ukhohlweni ke umzala wakho. Uhlala Eh, ngiyambona, ngiyambona. Kanti ichile liphesiva. Eh, mfethu ngizwala ibaleki. Manje sibona umthunzi umnandi ngapha. Phela ngizolile. Ma wena mawuvela ngapha. Ah, ngihlala. Nganginomunye umntwana la, sengikhohliwe igama lakhe. Umngani wabo bani besihamba naye izolo. Ayinjezi. Mntanakini. Igama kalona. Hayi, nokubabona nje, maybe usho labo esibabonile ababenze ukuthi yabo. Izolo mntana khabo nje afika khaya. Ngazi bambambe inkunzi. Oh, ngiyabona kusho ukuthi umntana sekile. Yo, eh. Ah, ngiyabona mwana. Nyama ngayo makaloku athi ubhuti wami into ubhuti wami. Oh, ngiyabona abantu ukuthi hayi man. Eh, manje uNjozi uyayazi le ndaba. Injezi besithi somla. Ya wena. Woza la. Ngithi woza la. Khipha imali. Hayibo, Ngithi khipha imali. hayibo sekunenkunzi la kula bhola. Hayibo, Engangikuzi yonke into wena. Ngithi khipha imali. anginamali. Jumpa ka 20 la. Jumpa ka 20. Independente do resultado, mas que você seja muito feliz, que você se divirta no futebol. Ngiseqedile. Beijo, tô correndo aqui em cima hoje. Ngiseqedile. Ngisacela ukuhamba futhi. Impama. Ngiyizwa bafethu. Mntana makafika bemtata. Iwona manje ngizame sazana bafethu. Eh, nje sihle lesikhathi. Esayi. Bani nje igama lakho futhi? Mina nguSihle. Oh, Sihle. Eh, wakuphi uJesu angimazi. Ah, ngakwadlazi. Wadlala. Oh, angajabula ukwazi yami. Mina igama lami futhi uMqoqo. Ngajabula ukwazi. Yini ufike nini la? NgoDisemba mina nobaba. Oh, ufike December. Manje Sengizohlala ngapha. Oh, machithi. Cha, mfana wena. Yini? Nithi ubukuphi izolo mfethu? Ngani manje lami? Izolo sicishe safa. Yini? Eh, yomtshele mncedi mfethu. Le enye ishayisa ama-push up lapha ezweni. Khona umjito ofikile la. Nathini boni namachithi? Eh, uzothini la muntu lo uyambona na ukuthi hayi le, hayi le. Ah, Engaphuthelwa. Ngiyasola beyiboshiwe. Engaphuthelwa yazi. Ezami. Pho nina nize naphunywa kanjani kuyo? Ubaba shaya imashi baba sabaleka. Sabaleka, oh. Akungcono machithi. Ngingaphethanga nolesi. Manje iy'blonjes. Ezinjeze iyamazi. Solokhu nje ekhala nge-oledi layo ukuthi angazi liyagula. Eh kodwa ingcono manje nalo mthunzi umnandi bafethu. Ngathi sibone wona. Eh boy manje awusho sidle sakho ntwana. Eish, angicazi ukuthi kuhambani, ngisho ubambezele lezi zinto lezi zesakho. Awume manje. Awume ntwana. Lesakho ntwana wena kumele usitshele ntwana ukuthi awuyithandi into yakho ntwana. Nini lo muntu okwenza isilima ntwana uhlezi ebanjezelwa izinto zasesigela njalo njalo. Hayi ntwana, yazini. Lesi sami ulo Simangele. Nano nalesi sakho akusaba ndawonye labantu. Yeah, Danki mfethu amakhazini. And nalo Manje wayenza uyafunda mfethu. awu ndoda. Lento ekutshela yona mfethu amakhazini labantu. Hayi, nami nje, hey, last ngicela nje cabanga ukuye uyongihlaba ngempama cabanga. Ah, iyabhaha le bhaha. Alina number. Eh, cabanga. Ngijwayela. Ngihlaba ngempama nje. Nawe sowubona bonile ndoda. Yini ntwana? Yini ndoda uyibona ngathi usestressile. Ah, no story. Hayi, ukusitshela ngalo story, sitshela ukuthi phambili. Bayibiza lento ukuthi baqhumisa amatrigger ngomyeni. Enye intombi enhle kanjani? Angithi ngiyangena leya ntombi, kwavela lesami. Ezayo. Akusasekakhona ekuseni, ngithi ngiyoxolisa ngamnike impama. Ezayo. Nje senazi iy'mpama zabafazi. Hayi bayabakhulisa. Wena ingakho ngawufuni umjolo mina ngihambela ngedwa bese ngizama Hayi kodwa ngiyipha. mina cha angeke bangishaye. Hayi ngani. Awunganya. Eh, yazi impama. Ha. Mina ubafuna ukutshela ukuthi intombi ayishayile. Hayi bona ishayiwe ntwana wayeqinisile umfowethu. Eh, Uyacabanga impama. Ama nale ntombi zenu nathi njalo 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 njalo. Plus wena le yakho ayikuboni nona ukubona uma ikuvelile kuvela ila ngempama. Hayi ba. Kumele uyitshele ku-WhatsApp asiqhubeke nendlela bafowethu. Amajita ey'mpama. Lethabo. Yini? Omunye umfana usakhumbula izolo ukuthi bakubambe inkunzi. Ule mfana loyana okubamba inkunzi nami ungiceda ukungibamba today. Hey, usathane. Hayi uyasilinga shem. Asikishe. Sorry, mngani. Akakulimazanga. Ah, yona wangijampisa ka-20. Hawu, mina ungijampise kayi-40. Tshele ngisakhalela izinto ezincane. Baba sorry, Sorry, shem. Sorry nezwa. Hawu shem mngani. Phuza amanzi uzoba right shem. Ukutholaphi? Njengoba uthi ujahelwe endlini. Ngisakhumbula ngesasikhathi ngize ngithi ngiyabuya khona something engishiye endlini. Yeah. Uma ngiza so ngimthola laphaya kulala khona lelanga. Uhlezi ehlala emakhoneni Yo. yenja le. Eyisijwayele. Ngiyithola le nja le. Asasithola lesilima lesi somfana sambe. Angazi noma mina ngimbone. Angazi nokuthi Hayi, nathi asazi. Mina bantu hayi lo mfana usanda ukusenza isilima. Chomi, tata. Ngimbona mina. Okay. Ngisendlini. Okay, sharp ke. Bye. Bye bye. Usitshele uma ubona lo muntu lo osiphaphelayo. Umama azoshaya la. Yazi ngikhohlwa ukugeza izitsha. Hayi bo. Yo. Bazongishaya. Nabo labo bhuti. Ungathi ngibona umncedi. No, ngifike ngoba ngihamba. Ungene la. Eh, kodwa nami bafethu. Eh, Indaba yenentombi. Indaba yenu yabafazi. Amantombazane ey'ntombi. Hayi ukuthi inkinga kumele uyigweme ukuthi ingafiki ukuthi ikushaye. Ngijabulile ukubona and ngiyabonga usangibona phela kade yagcinana darling. Ngijabulile ukubona phela kade yagcinana. Ngijabulile ukubona and ngiyabonga usangibona phela kade.